Ngize lana angizile ukuzothatha isikhathi eside nje just to clarify ngoba ngibonile ukuthi sekuyatrenda kakhulu. Nina benkosi nina besilo nina bakaMdlokombane kulo lonke likaMthaniya kulo lonke likaMisuzulu ngicela ukunibingelela ngiphinde nginamukele kusona stage esikhulukazi nibingelela mina ku mfokankeshenkeshe umJJ vete bafazi bagangile indaba enkulu indaba esizoyikhuluma namhlanje siyazi ukuthi ngomhla ka5 usuku olukhulu lapha iall white iGcwalisa ispring picnic ephethwe yona lapha indlamlenze and production lapha umfowakhuba Khuzani siyazi ukuthi ke baboshela abaculi abakhulu abaculi nje abaningi siyazi ukuthi amathikiti aphela ka 150 sekusuke kwaqubuka ke olunye futhi udweshu lapha phakathi kwa lapha ekona umcimbi lapha ke iGcwalisa ispring picnic sesizule ukuthi njeka manje ke ube umuntu ke ongathi kususe udesho olukhulu kodwa ke indaba enkulu kuyisuswa uyena lapha ke uDr Khehlezi siyamazi ke umzo uDr Khehlezi ukuthi ke insizwa ke lama eyusoma business ephinde ibe lapha umelaphi wendabuko wendabuko ngazi noma ngambiza kanjalo ngithi umelaphi wendabuko kodwa ke traditional healer ephinde abe futhi ke umuntu osiza kakhulu ke abantu ababhekene nenkinga zamadlozi noma zabaphansi kodwa ke lensizwa ke yona ngonxa ukuthi binesifiso sokuthi ke kukhangiswe lapha ke ijacket eyithanda kakhulu le jacket manje befisa ngathi ngaqoka le jacket umfo wakuphosa kwenyathi iGcwamelisha kwasekwenzeka ukuthi ke iGcwamelisha libe nezathu ezinkulu zakhala ukuthi imali ayikakho kodwa ke mina angingandi kakhulu ngicela uyizwele ke okuchaza uyena lapha ke umfo uDr Khehlezi siyazi ukuthi iGcwamelisha ke like la poster ke lakhala ngokuthi ke sekunosoma business oseyifakela imali ngeke ngo250,000 useyakhala Khuzani ukuthi le mali ayibuyiselwe emumva asazi ke thina ukuthi izogcina iphele eplendaba mina nje ngokwami ngokuphawula kwami ngumfokankeshenkeshe mina ngizothi nje into eqhatha le ndaba lena ikakhulukazi umzungu lapha ke uDr Khehlezi lokhu luqhamuka ke igama ke uDr Khehlezi ngiyakhala ngoDr Khehlezi ngokuthi angene phakathi kwalezi zinto zombili ngiyazi yena ngokufisa kwakhe befisa lezi zinto kungashiya ukuthi wayizwani kungashiya ukuthi lezi zinto lenye inkabe eksakwazi ukufika emcimbini kodwa nendawo ukuthi abashayela incingo zobabili offerishe iGcwamelisha ukuthi uzoyikhokha le mali lengango250 ngoba nakho iGcwamelisha lithe seliqashwe kwenye indawo I feel like lokho kuphinde kwadala ukuthi ke manje kube khona oludweshu olingaka kodwa ke ake ngithi ake uyizwele ukuthi izochaza ithini lensizwa lapha ke uDr Khehlezi Ekseni ngibese ngithatha ucingo ke ngase ngifonela uMthandeni iGcwamelisha indoda eyaziwa ngokugqoka ngengeza mangiyifonela le ndoda ngathi indoda amadoda ngesabatha ngizobe ngilapho Khuzani ngihamba nobaba uDokotela sidlala ingoma zakaMaskandi ngokuhlukana kwazo uthema sekunjalo ke ngibese ngimtshela ukuthi ngicela nawe yakho ingoma eyodwa esizoyidlala laphana siyobe siqophisene kodwa ke ngibese ngibona mfowethu ukuthi nawe ukhona kwipost yeGcwalisa iwhite picnic party angazi noma party ya right wasethi yena cha ngikhona kwipost baba uKhehlezi kodwa bengingakakhokhelwa ngathi cha mfowethu makuthi awakhokhela ke ngimthinte kuKhuba mangimthinta uKhuba ngoba ngibona ngathi uyena naye umongameli womcimbi noma uyena ophambili naye emcimbini ngombone uphuse usebenza nzima wathi cha ungamthinta ngithi awunankinga yini emcimbini nathi anginankinga mangizoyithola imali ngithi imali inoyifunayo wathi imali mina ngifuna ukukhokhela no 150,000 uma u150,000 ethi ufuna ukukhokhela ngathi mina hayi akunankinga ngimthinte ngamthinta ke uKhuzani mangimthinta kuKhuba wathi uKhuba cha mfowethu bese imali eseyinikiwe ideposit ka40,000 mayinikwa le mali ngase ngimthinta ndoda kuthiwa usunikiwe imali wathi cha bengakayiboni mina leyo mali kodwa ake ngiyicheke ngizobuya kuwe waseyabuza kodwa yini wena le engakwenza ukuthi kanti uloku ngiphusha yini oyifunayo umkhulu kanti ngathi cha mfowethu mina bengifisa ukuthi ufike emcimbini kune jacket le jacket ngizonitshela nje nizokhumbula ukuthi ijacket etrendayo kakhulu lena ebhalwe amagama amaqhawe noma ama legend amaningi abhalwe la ngathi bengifisa mfowethu ukuthi mawufika kule all white ufike ugqoke yona le jacket uyo advertise yona kulwa mcimbi bonke bephelele
sisupporta ibrand yomuntu omnyama, umfana nje waselamonto oyena owakhele jacket, simbonge esupporta yona. Wasethi yena ayi mosho kanjalo mina mfowethu, first come first serve. Imali mayikhona ngoba vele ngifakiwe postini, abantu sebezi abalandeli bami bazi ukuthi ngizobe ngikhona emcimbini, anginankinga. Ngathi mina into engingayenza, ngingaseka umcimbi, ngingaxhasa umcimbi ngokuthi ngikhokhele wena le mali yakho ifunayo 150. Hayi okay, ngibuyele kulo Khuzeni. Ngiyabona uKhuzani ukhona, King Dlamlenzi khona, Mpongosi is watching. Mfowethu Khuba sawubona mfowethu. Hayi bese ngibuyela kuKhuzani. Khuzani mfowethu, le ndoda ithi imali ayikayiboni, kodwa ithi yona njengoba uthi wena ufake u40, cha yena ufuna u150, njengoba uthi wena bekuvunyelwene ngo8, yena uthi 150. Ebese ethi uKhuzani, cha mkhulu, u150 sizomnika, but namhlanje u40 simnike wona, ngo Friday sobe sisiphelelisa ama payment. Njengoba ethi ufuna u150 sizomnika u110 Friday. As a businessman nami ngibuyele kuyena uMthandeni, le ndoda ithi uzofakela u110 Friday, 110,000. Ebese ethi uMthandeni, cha mfowethu mkhulu, njengoba uke wakhuluma ngejacket, ngalesikhathi ubuyela kuKhuzani, kube nocingo sengilithola kumanager amasondo, sisihlanganisa amakhanda. Vele kunala abangibiza khona, bangibiza ngo220,000 ngoba ngibatshela ukuthi ngemcimbini bathi banganginika u220,000. So ndoda, cha ibambe kanjalo imali yakho, ngeke ngisakwazi ukuthi ngize lapha ngo150, nabo sengizoba reversela u40,000 wabo. Ngathi mina cha mfowethu, ngenxa yokuthi vele le jacket ngifuna idlule kuwena, ngifuna uyigqoke. Uma igqoke uwena ngiyazi, futhi hayi ukuthi uyela laphana ijacket kuphela, kodwa ngifuna abantu babone ukuthi wena noKhuzana nili. Cha ake abantu bayeke lento yobuxoki ukuthi kuyaliwa nidlala ingoma finish. Ngifuna lelo la ngiyodlala, it's either uyiphethe ngesandla noma uyigqokile, sisupport umfana laphana. Bengizoyinika uKhuzani, kodwa ke ngenxa yokuthi uMatasa uKhuba naye ngisazokhuluma naye, kodwa ngicela ukuthi uyigqoka le jacket lelalanga, ngizowufaka mina u250. Wathi uma ungawufaka u250 mina mkhulu manje lo 250 mawungawufaka anginankinga, le jacket ngalala. Ngize lana angizile ukuzothatha isikhathi eside.